Lalelani. Ngizobuza kathathu. Kabili okwesithathu yakuphendula. 20. Layikhaya. Kwamadoko. 3-0. Umngami uzalwa khona kwamadoko. Bese ubhala u7. Sho makoti. Maye pange. Uyakuka. Hayi pangeni. Mama, baba. Akaphele hambe. Uthi makoti uyabhuka. Makoti akalali kuzochama inkomo zeyinkomo. Esibayeni. Makoti akalali kanjalo. Kuze kuchama inkomo zeyinkomo esibayeni. Umuntu wesilisa. Khule kanjalo mina lapha ekhaya komama kwaNkulu. Baba mkhulu uphepela kuze kazibe zonke. Usala amaduna namathokazi. Umhlali sehlula amashishi. Umuntu wesilisa akalali kuphuma ilanga. Kuze kuchama inkunzi esibayeni. Lalela! Uyabuza umthetho! Uyabuza umthetho! Uyabuza umthetho! Kuthi njengoba ulapha kamntanami, uyamthanda na emqedwini?